Kunamaqiniso angakhulunywa emhlabeni. Kunamaqiniso angakhulunywa emhlabeni. In fact, wonke umuntu were born to succeed. Mawuzalwa nje, you were born to succeed, irregardless ukuthi uqhamuka from the disadvantaged family or what. Wena alone, you are the one who can change your background. You are the one who can change ikhaya lakho la uzalwa khona. Ukuthi uzalwa abantu abaphuwa akusho ukuthi nawe ufune kube phuwa. Akusho ukuthi ufune ube phuwa wena. Ingakho kuhambe kube khona isigaba sokuthi abadala sebeyaphelelwa amandla, sekumele abasha izingane ziqhubeke la kugcine khona abadala. Mawungabheka amakhaya avuswa izingane njengamanje, ilamakhaya okwakade eminyakeni eyadlula ayekade engathathwa serious, naye ebukelwa phansi, kodwa izingane ziyawavusa. And lezo ngane eziwavusayo ziqhamuka from the disadvantaged background. Okusho ukuthi mawumntwana uzwelwe, isuse lento ethi ikhaya lakho laboshwa, wena ngeke uzuphumelele, uwe ongaqaqa whatever case okwakheswa ngayo ikhaya lakho. Believe me or not, angifuni nihambe labantu abathi bayabona, nihambe labantu abathi bayabathandaza, nihambe nabantu abazo destroya i-self esteem yakho. Athi umuntu kwathakathwa abazali bakho, as a result ngeke wena uzulunge, ngeke usakwazi ukukhona. Ayikho into enjalo. Uma ngabe kwaboshwa abazali, uwe ozobakhulula. Uma ngabe kunabazali bakho abashona bengakholwa, ukuphenduka kwakho okungakhulula labantu bakini abashona bengakholwa. Inqumo zakho nentuthuko kwakho nokuphenduka nokuunderstanda nobuhlakani bungakushintsha isimo suka kusona, bupheve indlela entsha yala uyakhona. Empilweni stick around abantu abazokhuluma positive. Akekho emhlabeni umuntu ongenawo ama challenges akhe bafowethu. Shungabona umuntu enemali engakanani azi ukuthi kunama challenges. Umehluko akawavumeli ama challenge ukuthi amunqobe. Wena njengobulala lapha endlini uthi izinto azilungi, okwakho uvumela ama challenge ukuthi akunqobe, uyashesha ucasuka. Ngeke umenzele uthi umuntu odinwa fast empilweni. Ngeke umenzele uthi umuntu odinwa akhiphe amagama emlonyeni angakona ukuphila, ngoba beke wadinwa wakhipha amagama arafu angakona ukuphila. Abantu ekade bezokusiza bazokubalekela. Khumbula, noma yinini kulomhlaba, ngithi ngichazele ngoba angilungise kahle ifoundation, ngoba nathi akusiza ukuthi silwele umuntu impenkulu kanti umuntu aka understand ukuthi umhlaba uwodwa kumele awubuke kanjani. Indlela ozobuka ngayo umhlaba icishe ifane nendlela makuthiwa hamba uye esikoleni. Ukuya esikoleni khona la kuzoqaqa khona ukuze ungaqineleki emhlabeni. Isikole sigudi lapho. Ukuya esikoleni khona ikhono lakho elizokwazi ukuvundululeka ukuthi uyazi, like you can speak English fluently. Uyabona, uyazi you can play soccer. Maningi ama soccer star discover ezikoleni. Uyazi you can debate. Uyabona, you can debate. You must consider mawuphuma esikoleni ukwenza i-political science. Kunezinto mfethu discover from school ukuthi who exactly are you. Jesus King Bhaka. Khumbula ke into engishoyo. Umncane noma umdala, noma unemali noma unamali, nali iqiniso elimile. Kunoma inini
bengabe uya phambili kukhona izinto ezozama ukudonsela emuva. Awukwazi ukuya phambili ingekho into ekudonsela emuva. This is not motivation, but this is real. Ngicabanga noma inini baba mawufuna ukunqoba ikhona into ezokudonsa ukuthi unganqobi. Noma nini mawu-applyela imisebenzi ikhona imimoya ezofuna ukuvala ukuthi njengoba u-applyela umsebenzi wena ungathathwa wena unga shortlistwa wena. Noma inini mfethu, even noma ususuka uza kuKingburger, ngithi ngiyicacise lento ukuze mawusukuza kumina ube clear nje ukuthi uqonda ukuthi akuzoliwa. Noma ususuka uza kuKingburger uthi Kingburger nginezinkinga, impilo yami inzima. Ngicela ungizwe kahle. Njengoba impilo yakhe inzima isho ukuthini leyo nto? Isho ukuthi kunama forces, isho ukuthi kunama spirit, isho ukuthi kunezinto ezizilwane ezibamba impilo yakho ezigadile futhi ukuthi mawuthi uyaphumelela azibophe. Kunama forces that are pulling to your opposite direction. When in direction yakho uthi mina ngiyaphambili, khona ama forces that are pulling to your opposite direction. Uma wena usuthi lwelwa, abantu abayazi lento abantu. Abantu abayazi lento. Uma wena sewuthi lwelwa, usuya kumthandazo wangakini, usuya kumfundisi wangakini, usuya kunoma kwinyanga yangakini, usuya kubazali bakho, usuya kubafowenu. Uma usuthi lwelwa, uqonda ukuthi usempini lekelelwa ukunqoba lempi. That is why umuntu befika kum ngine full understanding ukuthi yini kumele ngiyenze la. Ngizolwa nani nezinto ezibamba impilo yakhe. Noma yini ebamba impilo engafuni ukuthi uye phambili, mina ngizolwa nayo. Njengoba ngizolwa nalento engizolwa nayo, understand ukuthi ayikho emhlabeni into ongalwa nayo yona bese ingalwi. Sengashiyana amandla. Njengoba ngizolwa nalento ebamba impilo yakho, nayo izolwa. Njengoba ngizolwa nalesilwane esesicabanga ukuthi umuzi wakho owaso sithi asiphume, sizolwa singafuni ukuphuma. And noma inini uma ngabe into eyispirit ifuna ukunqoba, yenza ukuthi cabanani qala khona kuzophatha yona. Divide so that it can rule. Uma ifuna ukulawula umama izokwenza ukuthi uxabane nendoda yakho. Once naxabana sekuphetha wona isiyarula because isebenza kalula makunomsindo. Uma ngabe usuzile kuKingburger, i-understand phela ukuthi lento esoyithinta sizothinta into ekade yakubamba. Sothinta into kade uzama ukuyixebula. Ngeke mfethu ingazama ukulwa. Umehluko wena kuzomela ubekezele. Uma ubekezela izwa ngami sizoyinqoba ngoba sihlulwa yilutho. Siyinqoba. Ufakazi uwe. Ngisho noma mfethu usebenza liba khona ilanga engathi ungangavuka namhlanje uye emsebenzini umzimba uvuma. Bekhona nje lapho usuke ubanjwa imimoya emibi ukuthi ungayi emsebenzini. Kodwa ngoba uyawazi umthetho wasemsebenzini uforce kunjalo uvuka emsebenzini. Ngisho noma baba uganile sibe khona isikhathi engathi ungawushiya lo mende ubuyele kini. Seziyakubiza izilwane ezayisayinile ukuthi awusoze washada engathi ungabuyela kini. Kodwa ngoba wena you understand your assignment ukuthi why you are here, that is the reason why uzobekezela emzini wakho nibe munye nendoda masizilwane ziyahlulwa ngoba njengoba nidla kuthandwana khona lo mthandano wenu abangawufuni. Ngoba lo wesifazane uvusa lo muzi okowa uhlulo baba bakho baze basha abantu ukuthi ngeke uzosavuka. Lo msebenzi owenzayo njengoba kuvuka izithe emsebenzini kubuye ngavuma ukuthi uye khona babesayinile ukuthi awusoze wasebenza.
khona imimoya egadile ukuthi usebenza kanjani ngafanele. That is why ilwa each and every corner izama ukukulwisa ukuziqeda amandla. Mawumuntu suka kulento yokuduba, suka kulento yokuthi we mina hayi mase kunje ngiyashiya. Isinqumo sithathile asijikwa kalula, ngoba isinqumo mawusithatha iba khona imimoya ephikisana nesinqumo. That is why mina ngiyohlale nginqoba, ngiyohlale nginqobela abantu, ngoba mase ngithe ngiyama, hayi ngiyama shem, ngiyama shem. Kunabantu namhlanje mfethu ababhekene nama challenges angenasidingo. Amanye ama challenges ngoba basuke izinto bayithatha ngenhliziyo, avela khulu ama challenges. Kunama challenges namhlanje ashaya abantu because abantu bahlula ukubekezela. Namhlanje unama challenges umuntu engenasidingo, ngoba once wayikhomba indlela imele, once wayithatha isinqumo simele, azi ukuthi uyapi. Isinqumo ungasithathi kalula, kodwa mase usithathile simele, ngoba kunemimoya ephikisana nesinqumo osithathile. Wasithatha isinqumo ukuthi ngene emshadweni, ngoba sewungenile zikhona izinto ezifuna uphume emshadweni, kodwa zizosebenza kahle ngearrogance yakho nokungahloniphi emshadweni. Uma usuphumile, impilo after divorce ayibi lula. Ungadlala abantu bethi hey obuyele ekhaya, obuyele ekhaya, obuyele ekhaya kuyabuyelwa. Hey izwa ngami, impilo after divorce ayibi lula. Kubona kubabili abantu, kumkhwenyana nasendodeni, ayibi lula. Angisho ukuthi ayikho, ngithi impilo after divorce ayibi lula. Mhlawumbe ngobalandela abantu abadivorcile ubheka ama challenges nezinkinga ababhekana. Siyazilwa inkinga zabantu abadivorca, impilo ibanzima, siyaziqaqa, kodwa siyalwa nathi. Ayibi lula baba, yibi. Ngakhohlisana makusahlohlwana, awungayibekezeleli lensha, ungayizwa lento impilo after divorce, ngoba lapho imimoya ekhiphile iya celebrate ukuthi winile. Yilo muntu obusuqabene naye, imimoya yakho yakhe iyalwa nawe, eyehlobo zakhe kuyaliwa, eyendodo osuyitholile noma yentombi osuyitholile naye iyalwa. We impilo after divorce baba, ngisho imali iyaphela, ngisho imizi yadliwa. Impilo after divorce ayibi lula. Njengagoqa umuntu athi ngisashadile bengumbhedo sengidivorcile ngiright, nginikeze 5 years, umbono uzobe njani lo muntu? Give me 5 years. Impilo after divorce ayibi lula. Nabayizamile bayibamba, obabuza ukuthi kulula yini after divorce. Akukho lula. Akukho. Ngi-understand izimpi. Mina njengo King Bhaka engizilwayo mangilwela umuntu odivorcile ukuthi ngisebenza kangakanani, and izinga lokusebenza edamini linyuke kakhulu. Nezinga lokusebenza etsheni lamakhandakhanda babonile besinabo kumhla ka20, izinga lokusebenza linyuke kakhulu etsheni. Abazofika nje bazobona mangabe kuthiwa umuntu uyahlanjululwa, hayi mhlawumbe ubukuxoxelwe, mhlawumbe ubuyolwandle kuthiwe ngwambi uka understand ukuthi makuthiwa kusetshenzwa umuntu kushiwo fika uzobona, come uzobona. Mase ngigibele phezulu etsheni, khona isigaba manje esifikile abantu sothi ngigibele phezulu etsheni. Lalela mase kugijima, yabona mase kugijima onokhanyi bethi ngingasadlalwa ngaphela lapho. That is why ngithi ngiyayazi into engiyikhulumayo, and into engiyicelayo kubantu lemhlabeni, ngicela abantu noma ngenzakalani, ngicela ningabazi ubukhulu baNkulunkulu. Even idalwa zethu kwamadlo zethu asubmita under uNkulunkulu. Lapho ukhona mfowethu ungabazi ubukhulu baNkulunkulu. Uma ulithola ithuba lokuthi vakashele endlini engcwele, vakashela, awuyile kumfundisi,
uyiyele nje wena kodumisa ngendlela yakho. Sometimes ungaya qede futhi unganikeli, awuzile kumfundisi. Uze nje endlini yokudumisa, awuzile ukuzogoqwa. Uyazazi uyapha ungene nje bingelele hlele phansi mase kunikelwa uphume before mhlambe kushaya inkonzo kunikela kube ukuthi uphuthuma ibhanoyi uyabona kuthi iqamba kushawula nokunikela usushaya ikhona wena awuzili uzonikela vele ubuze nje endlini yokudumisa ngoba uNkulunkulu ukumukela unotho ungelutho uma nikiniki umnikelo bunjalo lokhu kokunikela kusuke sekugcwalisa hayi ukuthi impoqo gcwalisa lokho kunikela siyagcwalisa yakama kuphaka isibongo wanzama bathi ngambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta uphaka udakwe yini ngingole ebhuqa imiza abafokazana wonke umuntu omphefumulo uhlangene nenyama uzaliwe ezalo wesifazane nendoda wonke umuntu omphefumulo uhlangene nenyama unesibongo abizwa ngaso angifuni ukungena kwipolitiki yebongo ukukwela ukuthi eyakini njani ipolitiki ungakamama ungakababa ungaka-auntie awuzazi kodwa wonke umuntu nesibongo wonke umuntu nemvelaphi leyo mvelaphi ke yakho iyahlonishwa ke leyo mvelaphi yakho ke iyona ke into ehlonishwayo leyo mvelaphi wonke umuntu baba mangithi wonke umuntu ngiqonda ukuthi even uJesus himself naye wayenemvelaphi yakhe and ipolitiki nakhona yayikhona kuze kuthiwe umJuda wara umSamaria wara umuntu banemvelaphi yakhe nawe ihloniphe yakhe imvelaphi kezwe ngabantu baba bantu noma yinini befuna ukufeza inhloso zakhe uzosho into ezofuna ukufavor yena kulabantu asebathwebula umqondo ungavumi ukuthwetshula umqondo baba noma yinini you must consider the truth because always truth shall set you free and akufanele ube nento kusasa ozoregret ukuthi awe bekuthiwe kunje namhlanje ngithi mina khona izinto ezibasics ongafanele udidiswe ngazo lokuthi lemhlabeni uzalwe indoda nowesifazane ukuthi yakuzala yakuphikenye noma yakuzala yashona noma yakuzala yanyamalala kuma wakho kodwa uzalwe indoda nowesifazane uNkulunkulu uyavuma noma uyaphika for kuyisiqalo futhi uyisiphetho simple into engadiscusswa leyo into engadebatewa into nje oyisho futhi masishiya kanjalo bese uthi ozwile uzilwe ongazwanga sizobona ngempilo yakho nje iloku ishayeka nje ingena direction because ngokomqondo verse kwayena akazi liyaphuma noma liyashona khona izinto ezibasic baba basic needs even emhlabeni basic needs into ezifana namanzi into ezifana ana basic that is why ngokomthetho amanzi akufanele ngabe adayisi thi ukhokhela amanzi ibill akufanele kodwa ngoba basuke sebefaka ama chemical abo ke laba basemadolobheni sebekubiza ngokwana chemicals abawafakile abanye shem sebakhe nedam labo yabona abuyehla amanzi bawagadile yabona abanye njengoba eza kuwena sekufakwe nompompi yabona ukhokhela iservice emanzini not necessarily ukhokhela amanzi awadayisa amanzi ingakho uma uye emfuleni uyayikhela amanzi no one can ever charge you anything ngokuthi uyokha amanzi kodwa mase begaxa amapayipi ke bakudonsela benza yonke into bafaka yabona bawa purifier sebengakubiza leyo mali ukuthi ake kuzomela ukhokha imali engaka ngenyanga ukhokhela lento yakho Chomeno kengibhaka bathi ngivile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathi ngada akekho nomle nyova leso lizokhula wona wonke umuntu aqonje mina kumele ngikhuluma ukuphila ngoba sifuna ukunqoba emhlabeni and ukunqoba sometimes akuyi ngokuthi ufunde kangakanani kodwa kuya ngokuthi wena nokuhlakanipha kwakho kungakanani ukufunda mase kuba iadvantage base kuba iadvantage yokuthi uhlakaniphile kanye nesikole esikhona sekuyi advantage ke leyo ke that is why bengabe ungahlakaniphile enhlobo mase bakhona isikole uzokwazi ukuqasheka ukwazi ukuphila ngoba as much as ungahlakaniphile kakhulu kodwa for the first khona isikole sifisa isikole sikhike in
uveza amaphepha ama CV uqualify baqashi usebenza uhola imali ukuthi emsebenzini usebenza kanjani sekuwokwakho nabaqashi bakho senibizana njalo ma hearing ngoba kahle kahle nje ufundile but ukuhlakanipha kona cha akukho kodwa imfundo yena ikhona khona abantu abafunde khona abantu abakhuluma isingisi sinenkosi phakathi kodwa uthi uyabheka ahlakaniphile enhloko akusidomu nesingisi sakhona fika umuntu isingisi akasazi inhlobo kodwa kahlakaniphile uyabulala umbona even nangezinto anazo ukuthi uhlakaniphile umuntu singekho leso singisi philo ke leyo philo ke leyo. So that is why kuthiwa akungajajwana because othi uyamjaja lo kanti inkunzi akafundile kodwa ikapayina nayo uqasha abantu abafundile uhlakaniphile thola omunye ukuthi uhlakaniphile kodwa ngoba isikole sikho kucindezeleke ukuthi lento ziyadinga zowu2 ziyadingana kulo thotho omunye isikole sikho plus akahlakaniphile kumbula kwembeso. Number yami 0798130260 ukugudi mawuzongi WhatsApp show mina ukungibhaka bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathi into kuda kweyini ngoba ngengqondo ebhoqabhoqa emzobafakazana uma ngabe ngithi mina kuwena noma yinini mfowethu uma ngabe ufuna ukunqoba okwehlisa umoya bese uyabekezela izwa nami into iqalile iqede ngoba kuzona zonke izinto ezishiwa phakathi zona zonke into ezishiwa phakathi la into iqalile iqede ona kokushiwa phakathi okunye kuyaqedwa ngoba isuke isiqalile impulelo uilwelo kunabantu abaningi uthi uyambheka umuntu lo muntu ushobe yinquma ayithathile empilweni uqale uhambo waqala bazama ukubethela bahlaba ilokhuzana izikaphu bayigqiba kuleli khaya qede futhi kwangathi akwenzile lutho nje wakhohlwa kanti leli gazi lesikaphu elagqitshwa phansi libhizi lidonsa lonke uhlobo lomoya elwayo yena akazi ladumephi anadumephi sekufuneka ezinye izikaphu ngoba imoya wayikhombisa ngesikaphu ukuthi i-welcome imoya wayikhombisa ngembuzi ngenkathi enza imgilingwane kwahlathwa nembuzi iyatshelwa imimoya ezofakwa la ukuthi nani igazi lembuzi kwagcina lapho aliphindanga yahlathwa imbuzi imoya manje kanti nani siheha yini ngembuzi ukuqala uma ngabe uthema wenza insebenzo nina abantu enivele nenziswa insebenzo abanye baze bahlinzwe imbuzi emhlanje into yenzile kwachitheka igazi ufuna uhlala ungapheli unyaka ungayiphindanga leyo nto ngoba yonke imimoya in a period of 12 months iyavuselelwa yonke into ngoba umthetho even umshado kumele ngabe umshado makuphela unyaka abantu abashadile bayovuselela makuphela unyaka yonke into makuphela unyaka babi yavuselela kumele ngabe umshado nje after unyaka yavuselela. That is why ama birthday yomuntu abanye every year mase kufikile ngowazala ngalo thiwe celebration my birthday, happy birthday, blah, blah, blah. Yonke into iyavuselela. Into engavuselelwa ukushona komuntu ilanga ashona ngalo alivuselelwa lelo langa lelo. Ngoba imimoya esuke ithatha umuntu isuke ilwa ayicelebratewa leyonto. Celebratewa leyonto. Ngokwami nje mina ngokwami hayi ngokwabantu ngokwami ngabe nje ngempela nje bengabe ngempela kulokhuzana kuthiwa kushoniwe ngabe igazi eliningi alichithwa makuthiwa kudlula umuntu emhlabeni ngoba imoya ebulale lo muntu kusuke kuyona in charge ithi inqobile mawuchitha igazi kucelebrate yona kodwa ke ngeke ukusho leyo nto amanye amadoda ewinile iwona asuke efuna igazi ngeke mangasho into enjalo ungaxabana nabantu ngoba lezi ezimnqumile lo izona manje eziphezulu imimoya sheke ukuthi umuntu kuthuthu lo bani umuntu udayiswa into ahamba nayo iyo level selekuthatha ikudayisa. That is why mina ngazi I know ukuthi ngeke mina vele kusuke kuthiwe bengihambe emall kwaqhamuka inyonje yathi qhuqhu ngomshini
noma sengila kwami ngisaba ukusho i-address ngoba khona o17 engafuni babone fusak ngihlala number 44 Rocky Ridge Road. Why ngibe so proud? It's because yonke imoya ngaphakathi la, yonke imoya ngaphakathi, zonke inqinamba ngiyazimela, okusho ukuthi ayikho into engavunywa ngaphandle ingene ngaphakathi. Uma mina mangathiwa ngiba nenkinga kungaqala mina ngaphakathi ngibe nengqinamba. Sithi siphuma ngeconvoy yethu nje kube khona imoto ezobesana nje ishayise, isho ukuthi lilona futhi impi singaphakathi. Before nje kuthiwa oh God umuntu bengabe ezojutshulwa noma ezofa, kuqale kube nenkinga ezincane, axabane nomfazi endlini, kube nomsindo, uyabona, kube nesiphithiphithi, axabane noza kwabo, uyabona, kube nenamba ehambayo, uyabona, benentombi axabane intombi yakhe, uyabo, lo muntu useqalile waba weak, uyangithi uyazi akakajutshulwa kodwa use weak. Oza kwabo emsebenzini abekho happy ngaye, uyabona, ekhaya kubo ababambisene kahle, use weak lo muntu. Uzothi mawusulimala ulimala ngoba vele kadubile weak. Kanti baba mangabe ibanjisweni ithi noma izokwenzeka kufika ngisho iphupho likutshele baba, igazi la uzoya khona makunengozi liyakutshela igazi kube ngathi ungangaphuma uye lapho. Mawuzwa ngavuma uphume ungahlohla umngane wakho othi ayasambeni akunalutho, igazi maningavumi don't go there, ulapho unamandla. Iyakutshela into yakho ukuthi hlala endlini relax. That is why imizi yethu iba nalo lokho uhlobo le-entertainment, so that we can entertain ourselves within the premises. Now ngibona ngiphumile kusuke kuvunywe kakhulu esigodlweni esi-underground nasedabini, masuyangibona ke nami kuthiwe nangu uking. Angivele ngihlomeke nje vele ngikabulukuthi ngaconfirmanga mina, yoniphatha mina. Khona abantu abangazi lento engiqala yentsha engikhuluma yentsha kubona. Umuntu khona abantu ukuthi namanje makuthi ngiyahamba manje ngiye eclubini uyagqoka pulupulu use eclubini ukuthi usekhona kanjani uphephile kunjani akane ndaba uyobona khotha uyabuya nikusasa. Impilo injalo. Enjalo impilo. Funa uvikelwe baba. Nabantu abaningi into ezisiphithiphithi kunesiphithiphithi nje emndenini yabo, even kuyena kodwa uyaphila umusa ke. Ila abantu ekuthiwa baphila ngomusa labo. Ukumuza umuntu bethi ngiyaphila ngomusa, umusa ke lo. Thina siphila ngomusa, thina siphila ngoshosho. Ngoshosho. Ngabo mina mase ngithe umuntu ngizomsiza empini zakhe, akusuki la kusuke sekuvunywe esigodlweni esikhulu ukuthi angimlwele lo muntu. Akuvele ngithwala ikhanda mina ngiyoqala impilo yomuntu ngikaverifyanga. I verify bese ngingena impilo yomuntu. Mase ngiyilwile ngiyinqoba. Okwakhe nje funa bekezela. Ngoba le bese ithintayo ibithi iyaqeda ngayo izozama ukulwa kodwa soyihlula uma bekezela. Mawuthi uyangifonela ungithole efonini ovela ukubhala uWhatsApp nje. Noma ufuna umakhanda oil uvela ukubhala uWhatsApp nje. Busy kakhulu kulezi insuku sazobona. Kubusy kakhulu. Vele ubhala uWhatsApp nje ngizobuyela kuwena. Bhala uWhatsApp ubhale king ngimakhanda oil ngizobona. Nkulunkulu anikhusele, anibusise, anivikele, uKhisimusi kube mnandi, noNew Year futhi ube mnandi, kuqala uJanuary sihlangane sibe imbumba, silwe nemimoya evalile siyihlule mase kushonwa phambili. Noma kuthiwa bekuyini ebithi yavala futhi sak indaba yethu eyivalayo la. Siyaphambili manje thina. Number yami 0798130260, address 44 Rocky Ridge Road, Hillary.